imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woza kababudokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama ekamelweni. Siyabingelela babudokotela babuyisizwe bawujabulela umfana namhlanje akhehlana umzulu abancinyisi abantu ababethuka izinyanga beyibiza ngephara angazi ukhona iphara egqoka into ebiza ngisho ngaphahluka kodwa nje angisho lutho phela bese kuthiwa ngo gateway ayikho into ezokwenza mina ngizama ukumqala necici ukuthi khona iphara egqoka into ebiza ayiwasha ngilishi washa ngalibizi washa babudokotela namhlanje sinengane ezalwa inyanga naye inyanga baba weyinyanga and then uzokabingelela mfana awubingelelwa ake sibingelele awubingelela ugcina isibongo akamkhathazo ngokudabuka endaweni yase Eastern Cape ngapha eFlagstaff mkhulu namhlanje ngifuna sigcile kakhulu kubantu abathi babalekela izithwalo but into abayifunayo bafuna isigubhu akuchaze kahle ihlobo zezigubhu onazo nanokuthi zisebenza kanjani isigubhu onaso senza ukuthi isigubhu onaso wenza ukuthi awusichazele kahle mkhulu igubhu enginazo nginesigubhu somsebenzi mkhulu iphinde ngibe nesigubhu esiletha abantu if umfundisi esontweni siyabalanda abantu mkhulu isigubhu enginaso igubhu zami mkhulu ziqala ku 10,000 siyoma ku 20,000 lesa 20,000 kuba yilezi zabafundisi lesi so 10 ilezi eyifaka ama customer. Okay asibuyele kulesi sika 10 ngithanda lesi sika 10 mina uzothi umuntu uya ukuzwile kade ukhuluma usengolweni angacela nongakwazi ukufaka itaxini esengolweni imali uzoyifaka ebank umchaze isigubhu uzofika senza kanjani ulayithe usane engolweni athi omunye la istenga uzoqedwa usana umfathi eboto zastenga kwenza njani kahle ngeke mkhulu isigubhu akuyona into esingayiphosa mkhulu akuyona into engayiphosa fiza ukuthi uze kumina ngikwenze lento le uhambe nayo na usuyizwe egazini ukuthi ya khona ushintsho likhona mkhulu kunabantu abafuna izimpondo wachaza ukuthi izimpondo zakho futhi nazo azilingani kukhona uphondo oliphathwayo kunophondo olunye olungaphathwa ukusithintela izimpondo zakho zihlona kanjani zona mkhulu amaphondo awafani mkhulu kuba khona uphondo nje olincanyana okuba into engaka mkhulu mase bakhona uphondo olukhulu lolo olincanyana mkhulu alihlukani naye mkhulu alihlukani nayo lolo lincanyana mkhulu lilethela nje into eyinhlanhla nje ibhekana nayo kuphela mkhulu mase ukuthi leli elikhulu ulibeka ekhaya mawukuthi uyadayisa wonke nje ama customer nje azobe ezongena kwakho lekuthe mkhulu niyabangisana endaweni no4 wena onophondo ngeke ufane nalabantu abanganawo amaphondo bangkhulu yazi ngiyithanda indlela ochaza ngayo ngoba kuyatshengisa ukuthi awuthunyanga ngoba ubuthunya uzobe ukhipha iphepha ubheka kancane phela uyambona umuntu bethu namhlanje hamba ukhuluma lokho amhle walshona mkhulu senze imanga ngowalshona mkhulu kunomfo ongapha eHillcrest mkhulu ngeke ngimbize ngegama uthe angimenzele into wayibona ngamehlo mkhulu umfazi wakhe uyajola mkhulu uthe angimenzele into yokuthi if umfazi wakhe bemthinta indoda engawachitha ama-sperm ichitha udaka ngemumva mkhulu ngempela umfana omncane alabafana bama Uber laba bathi udlalela kumakoti omfana osemdala awachitha amasimba ngemumva mkhulu nazo awachitha amagaga yazi umuntu uzongcola kanjani lapho sekumele bawasheke manje mkhulu ikhona lo nduku ikhona mkhulu induku ikhona makuthi uthi uma uyijongo ubekudlela umakoti wakhe emakhaya ungasabi mkhulu ungithinte nje ukwena ukuthi ufuna simenze kanjani lo odla umfazi wakho ufuna kake uzokaka ufuna nuka amakaka uzowanuka amakaka mkhulu ukwena ukuthi ufuna ngikwenzeleni mina lokho usukufuna sikwenze mkhulu siyakwenza kuzokwenzeka akisibuyele la kunensizwa oke wakhuluma nazo ezinamapipa amancane awukhuluma ngensizwa ezifuna ukukhulisa induku awuphinde futhi ubathithele la before sivala mkhulu laba banamapipa amancane mkhulu kufuze ukuthi bangithinte nje kunomfo bathathu mkhulu bake bangithinta bathe basemapoto ukuthi angizazi le ndawo zasemapoto lezi mkhulu ngabafakela lento mkhulu awuphelanga 10 days mkhulu bengifonelanga bafonile babuyela kumina mkhulu bangitshela ukuthi time mkhulu siyayibona le nto ngempela umsebenzi uyabonakala mkhulu
Uthini ngamantombazana afuna ukuthola amadoda anemali? Oklama nje abantu bafuna abantu nje abanemali kodwa. Mkhulu. Intombazana lapha ekhaya ufuna ukuthi uyazama ukusebenza akusebenzeki ufuna ukuthi manje ulekelele obaba laba abanemali. Futhi uthi uxhumane nami ukwenzele lento le. Mase ugoduka uye ekhaya. Unginikeze nje u10 days ngeke kuphela u10 days unyakazi ungawubonanga mkhulu. Kuzofika nje ubaba nje omdala akwenzela into ongayiboni kahle akuthi 10,000 mkhulu. Hlukane nokuhlupheka. Kunabantu abazodinga ukubona, abazodinga ukuthi bakufonele, abanye bazodinga ukuthi bathumelele imithi. Bazokuthola kuphi, bazokuthola kanjani? Unayo inamba othola kuyona na WhatsApp othola kuyona? Yebo mkhulu. Inamba engitholakala kuyona it's 0677 437706. Ngiya WhatsApp lapho mkhulu. Uma udinga ungifonela futhi ngiyafoneleka futhi mkhulu. Uyafoneleka. Baba udokotela baba Sizwe uJabulile Mfana Muhlo ngathi Khehla Mzulu Mancane sinamhlanje besinomela lapha endabuko ezosichazisela ukuthi yini ayiphethe yini yenza siyabonga. Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woza kababa udokotela sikunikeze iBlack Stick. iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni. ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kababa udokotela kujabule umama egamelweni.